Hawu, uma urazi mina ngiyifosa yini. I'm just waiting for the day mhlawumbe ubheda ngizokutshela but hlezi urazi nje. Thi cabanga kade sihambile sekuyigigi safike sabanjwa amaphoyisa kwabosha unkosi noDarren basejele. You don't like kissing me. Let's go. Hi my shamies, kama langu Azande wakaMadlala and angihamba ngedwa namhlanje with my boyfriend. Yes, inkosi oshunisa into ezibhanqa amawele amakho. Sasekunkosi asendlini ihora lesikhombisa ligamenxe uJesu omncane wahamba phezu kwamanzi. How are you, mommy? I'm good. How are you? I'm chilling. Okay, so thank you for ukuvuma le video le. Ngiyakwazi usubhizi. So guys, sizokwenza i-video and so ngizobe ngikutshela izinto as few that I don't like about you. Okay, cool. Okay, so guys, ngiprepare ama-questions a few engizombuza wona then asho ukuthi inkinga yakhe kuphi. Yes, Right? yes, let's do it. Okay. Don't go crazy on me. I won't, trust me. Okay, cool. Asenzele. Okay, eyokuqala telling me to delete comments on TikTok. Why do you do that? Yeah, because I feel like maybe you're all over. Sometimes I find you section, I say UK. I search, was I doing that with Thames? Whatever, yeah, I feel like you're not all over, but it's being new. But I'm just saying, like, what la. Uvans. I was Uvans. I know. Okay. I said, it's fine. Ngizonginciphisa-ke. I'm sure. Yes. Okay, cool. No worries. Okay. Elandelayo. Agreeing with everything I say. Like, if, let's say, khona outfit engifuna ukuyigqoka or in, uhlezi uzothi like ngi-right. Awusho ukuthi ayabheda wena. Why? Oh, uma urazi mina ngiyifosa yini. I'm just waiting for the day mhlawumbe ubheda ngizokutshela but hlezi urazi nje. Hlezi online, I swear. Trust me. Uma ubheda ngizokutshela futhi. Uzongitshela? Kuze likafiki lelo suku. Yeah, unfortunately, but lofika ngizokwazisa. Okay. Wait, enye, forgetting to tell me that you were joking. Guys, udanya kancane ukungitshela something athi cabanga kade sihambile sekuyigigi safike sabanjwa amaphoyisa kwabosha unkosi noDarren basejele. And then uzokhohlwa ukungitshela ukuthi uyadlala nazo ngikucheck ukhohlwe nje oh damn shit ngikhohliwe. Why? Angisho ukuthi ngiyadlala. Yes, uyakhohlwa ungitshela ukuthi uyadlala. No, sikubambile leyo nto. Now izolo khona ngitshela something, awuzange ungitshela ukuthi uyadlala. Angithi ngifundise wena. How? So ngicela unciphise lapho. Nciphise? Yes. But now nje siyakwenza. Because ngifundise wena. Because ngiciphisa, trust me. I'll make sure I'm going to dilute it. Okay. Next. Enye guys. Danya is always suggesting bad shows. Angeke uDanya zathi let's say isikhathi sokuthi sibuka ama movie. uDanya guys uvela asasibuka Mr Bones. Yes, asasibuka Mr Bones. uMr Bean ubosabuka lezo zinto lezo. I know. Wena inkinga yakho angifuni ukuthi ngifuna ukubuka nawe. Wena uthi okay sibuka namhlanje bese ngiyadlalela wena most sometimes no ngithola ngiyibuka lo Shandisi. Ubukelani Mr Bones awazi yini? Ngiyawazi kodwa nje ngiyathanda mina nginobumzini wensizwa. Wazanda fika khona ubuka sasini. Let's look something for 2026 bese ibuka but ngiyathanda izinto classical like mina ngithanda my memories. Sengina memories. But ngithi nje Mr Beans. Mr Beans? Yes, Mr Yeah, Beans. Mr Beans, Mr Bones even. Yes. Yeah. Bese lapho ngithi emzini wensizwa hlala wabafileyo. Bona wazihlala wabafileyo. Yeah, I'm like that to me. Like my memories ngimuthi ngitshengise ngikhule kanje nanto kanje. Ozona uyayisonda ke lo nto wena. I mean angigcwali please. Beauty and the Black ithini? Yeah. Yeah, Beauty and the Black. Yeah, uhlezi ufuna ukubule Shandisi. Yeah, you must watch Beauty and the Black. Mina mona sekuthu emzini wensizwa. Mr Bones, yeah. Okay, next. You don't trust me with your exclusives. Indaba ngena ngisho exclusive yakhe yodwa fena njalo ungamela ukuthi mhlawumbe sothi masihamba uthi okay ngizokudlalela le ngoma le oyifunayo wewe ungafuni ngibe nama exclusives. But iyalika nje le Shandisi. Awungeke bana kwazi ukudlala ingoma uyazazi uyalalela kodwa nje angikwazi ukunike efonini. Ufuna kusendele? I've been asking. I cannot do that, mama.
Like, I don't like sending my songs to people. For now, come on. Okay. Wena ungisendele ivideo ngibona nje uzongiposta nje online ngithi ha wena video kanjena that's your exclusive because mina engomeni nami ngiyancisha nawe uhlezi uncisha content Okay, 50. yabo nje manje content ithathayo but ngongisendele uthi ha no Now it's hard. wow Kedlala. namang Okay. You don't like kissing me. I do like kissing you just that I protect the whatever you said. The thing is about you are trying to ngishisa uvela uthi wena as in manje sacela mfethu sipho lesingaqiblani nami sengisanjalo mase uyashintsha kwi-public uthi akafuni siqablane lapho wena uthe wena I must keep it beam. You said I must not. Don't expose us, don't kiss, whatever. Njengamanje kade sekuyi-live njengamanje babonile abantu bongafuni uthe nje singaqablani ngathi ayiclean nakwi-vlog yethu bathi singaqablani ngathi mina ayisho clean kodwa mase kusho mina singaqablani uthi hayi vele angimele kodwa manje angibuzi why do you like to kiss in public? Do you want to kiss in public, you? No, it's fine. No, guys. No. Kiss. Never. You see? Then give me king I got. Okay. Elandelayo, I don't like it when you go get a haircut and braids without telling me because I always do your hair. And I'm not saying I mind, guys, but it feels like we are cheats. Amangabunga ngitshela ukuthi hawu mami ngisakwenza ikhanda. Ngivele ngibona usushuthile usuthi hawu ngithi okay client lami. Wena ngitshela ukuthi uyokwenza ikhanda. Mayolenza ngibona usuthi khona question obahlezi bengibuza yona bathi ngiyakhokha noma ngeze ku ngihlanye ku nomhlawumbe yenza nje ukuthi hayi indoda yami yesija manje awuthi ngivele ngimqhine. Guys, ngiyenza ngoba indoda yami ngoba uyathanda ukuthi ngimqhine but uhlezi ezokhokha or uhlezi ezofila bad afuna ungenzela something ukuthi njalo make ngamenza ikhanda izohlezi kukhona indlela akhokha ngayithi ukhokha ngemali ozothi no let me get you 1 2 3 yabo so it's fine we claimed it right I love that but mayokwenza ikhanda komunye umuntu ungitshela ukuthi hawu ngiyokwenza ikhanda because sometimes nami ngisuke ngibusy yabo and kuyenzeka so isho ukuthi hayi ngisakwenza ikhanda ungavele nje ngibona usushuthe ku TikTok how okay. So sometimes bese kuba agent mhlawumbe ufuna uyoperforma bese ngithi kusemele ngenza ikhanda manje kumele ngiyoperforma manje wena ukho wena ubhizi nama client akho. Mangitshela kafana baseleka nje ngenze njani apart manje kana I'm sure the past 3 months ikhanda lami hlezi lenzo awuzande guys just know. Yes okay next sesiyaqeda yazi okay elandelayo ukuthi you don't like driving udanya engancamela guys ukuthi mina ngidrive ngo-12 mhlawumbe uthi siyahamba siyasabona soba u2 kuzohlezi kudrive mina indaba ungathanda ukudrive and akekho nomani waphakathi kwami now but njalo vele uthi no you drive mami you love driving when you love driving uyangigaslighter ngigaslighter uyakuthanda yes ngiyakuthanda ukudrive but sometimes ngiyakutshela I don't feel like driving but sekuhlezi kuzodrive mina why because I don't like driving that's the thing you like it you when uyakuthanda ukudrive mina ngeke ngiyiforce kasi bese ngithatha ama drive mina ngithanda ukudrive mina at all mina guys I'm a good driver of course but if I'm alone uboy good driver first come now I feel like I am okay Princess. my cousin can confirm that just that when uyakuthanda ukudrive udanya makuthiwa nopini uhle umuntu ongijekithi uthi yabo nje manje bo bapenda kanjani laba yes because I love cars yeah so you like driving so you must do your thing I allow you to do your thing so iphusela ukuthi ngiyakudedela ukuthi into eyifunayo noma ngingathanda ukudrive kodwa uthi angenza into engiyifuna ngingafuna ukudrive wena uhlezi ufuna ukudrive ngaso sonke isikhathi guys he's lying but I'm not. fine you are they will see okay last question guys so you have this thing ukuthi yabona ngisendela message awu 4 ngifuna waphendule wo 4 like uthi ngizofika ngisendela message ngisend message lowo message wo 4 khona ngizinto engafani uzovela ukhethe yodwa sekugcineni bese uphendula lowo message kuphela I don't like that make ngathi nakho ngibona ixoxo phendula lelo xoxo uphinde uphendula ukuthi ufaka ama sneakers kanjani like wonke 1 I know ukuthi sokwama izinto engasile but ngifuna uphendule yonke into. Yo guys I can't keep up as long as the message out 10 in 5 minutes yes buka ngenza njani manje ngiqeda kuphuza ikhofi ngilifaka ushukela noma ngalifaki how azanti ikhofi ngiliphuza ufaka ushukela ngena okay fine wena I think
i-character yakho vele like I think that's why I love you because wena ungangitshela ukuthi njengamanje iteki lakho lidabukile nangene mina ngingitshela lo shana mina ngitshela ngithi azanje manje ngiboshiwe azanje ngalokho lizwe ngaphakamela azanje ngitshela futhi okay njengamanje iteki lami lidabukile okay guys ngikwi-restaurant manje nomngane wami akafuni kodwa into engiyifuna ngenze njani ngimtshela ukuthi awuze into engiyifuna mengayi-order azanje come on but I like you for that but ngiyahluleka futhi mina ifona mangijwayele ukuyibamba. True. I'm not good with my phone. That's a thing, but I So try. the- But I I try. guess But I it's try. gonna But I try. But I try. Yeah, you try. But I'm getting Try there. harder. I'm gonna try harder. Trust me. Really. Promise. Think you promise? Yes. Ukuthi lezi zinto engisho la uzozenza. I'm gonna do better. Trust me. Thank you, baby. I was never like that, but I'm getting there. I'm gonna do better. Trust me. Thank you. Guys, we've come to the end of our video. Even elandelayo uyena ozobe ngitshela izinto akangayithandi ngami. Don't forget to like, comment and subscribe. Go back just subscribe. Yeah, guys, unsubscribe any. Follow Azan the YouTube. Follow TikTok. Follow Facebook. No Facebook for sure. Instagram akapost and ngimtshela ku-Instagram ukuthi apost uposta ku-Instagram uposta ku-TikTok naku-Facebook naku-YouTube nakhona ke ube ngapost I think you should post vlogs post more Yeah, now you posting yeah you upgrading so uyabona ukuthi nakho into opeda kuyo and so upgradile njengamanje Yes. now I'm with my phone I'm gonna do the same thing I'm gonna respond more I'm gonna attend to your messages trust me. Nomuthi nje udabule isicathulo iphitholo bele ngifake ngidabule isicathulo iqoqo lami ngazi mama Isebenzise sound kule video. Come on man. Okay, so we'll do better about two. Kwivideo elandelayo ke uyena uzobesha izinto. Asisibaye siba 2. Bye.